Yazi ukuthi izumba noma ukudlama, cha, mina anginendaba nakho konke lokho. Ngifuna nje inkosazane enothando nokubekezela, leyo kwenza kokamndane kube khona ukunethezeka. Mina ngifuna nje umuntu oziphatha kahle, anginendaba nobuhle. Ngifuna lo muntu mina othanda izipho, hhayi izinto. Phela I go many gifts up my sleeve, eight to four relief, osipopodla no Steve. Yabona ke lapho iyaphela ifiga, mina lo ngiphenduka i-father figure, then usungangirika, hope future mfazi uyangifica. Yazi mina ngifuna umfazi ongena class, lo ngadidisi qualification, ezeyibone phezulu kune oledi elispan kitchen, oh my sister, odayisa ngomzimba estradini, oguluva ohlezi sekhoneni lo mphakathi oswajika ombiza ngosikhotheni. Ngempela kuthi isumba noma ukuhlama, cha, mina anginendaba nakho konke lokho. Ngisifunela nje inkosazana mina enothando nokubekezela, leyo kwenza kokamndane kube khona ukunethezeka. Mina ngifuna inkosazana eyaziyo ukuthi kithi ayikho i-divorce. Ufakile, ifakile, hayi khipha sisi, leave to what she said kumfundisi. If sinenkinga sihlale phansi sidikide udaba, hayi ukhanda shisa umuntu oyombona esetatama nezikhwama esethi, "Yazi mina baby, I can't do this anymore, ngiyahamba." Hey, kahle kahle mina ngimdinga umfazi wephepha. Ngifuna umuntu okwazi ukupheka, else intombi endala ngeke imele. Mina ngifuna umuntu okhuthele, otatama ngisho lapha ezithwele, or else impela bawuxabana nodade ekababa, phela isigcila senhlanzeko uqobo. Yazi kahle kahle mina ngifuna umfazi okwazi ugaya obosintu utshwala, indoda icwile kwezowayo, hayi kwekafaro. Yazi ngisho umuntu aze afinyelele kongqondonkulu, ngiyabuka nje ukuthi ubuqaba lobu kumina uqobo. Engani ngithi mangihleli ngizicabangela nje, ngibheka, ngibuka ukuthi yazi kwami ngeke zangena nhlobo lezi nwele zokufakela. Kanti nowami umfazi mina uyofaka ibomvu, ayi makeup. Ngo6 ekseni kuyomela besevukile, eshindizela, ephithizela emagcekeni okamndele, eshanela amabala. Kwazise phela engani bese ngishilo ngathi ukuthi izumba noma ukudlama, anginendaba nakho konke lokho. Ngisifunela nje inkosazana enothando nokubekezela, inkosazana enentshisekelo yokwakha umuzi lo, igcwalise okamndane ngemfudumalo kuphela.